Sanibonani bangani bami. Welcome back to the Ngingonqobayo Advertising Podcast. Today we are so excited because we have a special guest all the way from King Cetshwayo Film and Heritage Festival. So relax. Hlala nje ulalele uzwe ukuthi sobe sixoxa sithini naye. Awulalele ke isiqephu esilandelayo. Thank you. Sawubona sisi. Kuyintokozo ukuba nawe la ekhaya kwangenqobayo. Bengicela nje ukuthi ukuzazisa nje kancane. Ngiyabonga kakhulu igama lami Nkosingiphile Mazibuko, ngizalwa kaHlabisa kodwa ngihlala eSikhaweni. I'm a filmmaker, producer, writer and coordinator of King Cetshwayo Film and Arts Heritage Festival. Esilekelela kakhulu bonke abantu abakuyi-local under iKing Cetshwayo District. Asixoxe ngama-product akho. Yini nje eniyenzayo kwi-King Cetshwayo Film and Heritage Festival? Sisebenzisana kakhulu nabantu abasha, abantu besifazane, abantu besilisa, nanoma yimuphi umuntu onothando lokuyibona enza umsebenzi wamaciko uvela ku-TV, ukusebenza behind the scene. Siyasilekelela wonke umuntu ukuthi senze ama-workshop, siscreen amafilimu, si-host ama-events angaba khona asukeleleka emacikweni. Awungitshele nje embuzo nami wesibili. Yini nje yakugqugquzela ukuthi uqale i-NPO yakho? Into eyangigqugquzela kakhulu ukuthi siqale le nkampani ukuthi kuba nzima kakhulu manje endaweni zamakhaya ukuphuma uhambe uzofika le koThekwini uhambe ucinga ama-production angakulekelela. Kwesinye isikhathi ungabanga nalo ithuba lokuthi uyofundela ifilimu uthole ulwazi oluzokulekelela ukuthi nawe ugcine ufeza amaphupho akho. So ngabona kakhulu ukuthi iy'ngane zemakhaya singayilekelela ngokuthi senze ama-workshop, siscreen umsebenzi esiwushuthile, siphinde futhi sibalekelele ukuhlonza amakhono, ukusesha amathalente ukuthi umuntu ugudi kuyiphi, yini ayenza, sifundise nje ngazo zonke izinto zakafilimu. Omunye umbuzo babukele emakhaya besabukele, kungabe iKing Cetshwayo Film and Heritage Festival ngabe kukhona yini ama-plans abanawo noma abakuhlelile okuzayo? Awutshela ababukele emakhaya. Yes, sizoba ne-film festival ngomhla ka-2 November eMpangeni e-Town Hall. Kuzobe kungenwa mahhala, wonke umuntu umukelekile, abantu abasha nabantu besifazane, noma yimuphi umuntu othandayo oyiciko, zimbongi, abantu abenza ama-Zulu dance. Kuzobe kungenwa mahhala ngomhla ka-2 November eMpangeni City Hall. Sobe sikhona. So mabethi bayathanda ukuxhumana nawe noma ukuza la nikhona, bangakuthola kanjani? Siyatholakala ku-WhatsApp na Facebook na ku-Instagram. Sibonga kakhulu ukuba nawe uhlelweni namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi uyithobe nje usinikeze ithuba sikhulume nawe. Sengathi konke nikuhlelile kungaba impumelelo. Yabona njengoba igama lithi la ekhaya ngenqobayo kusho ukuthi nani nizonqoba. Babukela emakhaya siyabonga ukusilalela nokusinikeza indlebe yakho nje nesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Sihlangane kwesinye isiqephu esilandelayo. Bye.